Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bamapostoli, amapostoli abafundisi bonke, omama abasha, umshandezo wegama likaJesu. Lona ome phambi kwenu umama uMasikhosana omama Mlangeni egameni likaJesu. Kuningi khona obengingakusho kepha ngenxa yesikhathi. Ngizobonga kakhulu i-protection bazalwane esayithola ngokungena ekhaya lasentabeni kaJehova yabonelelwa. Ngalinye ilanga kwakwathi ngila enkonzweni yasentabeni ngathi ngihlezi nje kwakhona into eshoyo kimi ukuthi anginikeze umama umpostoli angicela umpostoli ahlabelele u-137 emacilongweni. Futhi ngangaba nokwesaba nje ukuthi uzawuthini esengizwa sengitshela lelo daba lo. Kepha ngase ngiyazi indlela, kepha wayelokhu ehlezi mhlabeleli enhlizweni yami ngawuhlabelela kanti kuzothi ngolunye usuku kuyikhathi nje zeyiphepho ezayikade ziyibhitile ngapha kotho ngathi wase kusho ukuthi nawo ukhona leyo moya nje wovunguvunguza. Kunento esasingayiboni thina yayihlezi kambi phezulu kwendlu ngaphakathi kodwa siyiva kepha kwakuwama-blocks nje ayehlezi ayibeka ngaze ayibeke kanjani singanakile thina kusho ukuthi lama-blocks ayiseqeka. Bese phindwa owangitshela wathi angihlabelele singakanothisi lutho nje aphinda angikhumbuzele lo-137 wayethi angicela umama umpostoli awuhlabelele kepha ngaziba ngaba nokusaba. Wase sengihlabelelisa wona ngawuhlabelela nginganakile ukuthi khona ingozi efuna ukwenzeka kanti ulonke lokho lezi lama-blocks lokho evunguze exeka asekusele kancane ukuthi awele phezu kwethu. Bazalwane abantwana basebethi ake sigibele phezulu sibheke ukuthi yini le ngoba kwakulokhu kuwa amatshe amakhulu ewa kepha amatshe maye wawela phezulu kepha angabhobozi. Magibeli nganefica ama-blocks asetshekele nje ukuthi awele phezu kwethu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngathi lamhlabeleli lo okwakuthiwa anginikeze umama umpostoli wawusho ukuthi uzongikhava. uNkulunkulu ufuna ukungikhava ngawo noma esengikhumbuza wona kanti uNkulunkulu ngikhumbuzela ukuthi ngihlabele ukuze avike isimo. Kuthi futhi eyinsukwini nje ngibe nombono ngibona ngathi khona ohlasela ngaphandle kwegate uyadubula nesibhamu. Mayidubula nesibhamu bese ngithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngathi ngimi ngisithele kepha ngiyasho ngamandla kangiboni yena. Mangisho lo Jesu Kristu inkosi ngimbone phelelwa amandla aze awe phansi wesilisa wayemkhulu ngomzimba avela waphelelwa amandla awu ngathi uyashona bese ethe sewe phansi bese yandoda inkulume ethi hamba utshele lo baba insibande wakho noma insibande ukuthi ayicaba nqabile nawe. Jesu Kristu inkosi.